Hhayi-ke mfundisi-ke ngizocela umkhuleko kuwena wokuthi ngihambe phela ngiye kule lahlathela iminyango. Ngothi ungathi indaba yalezi zinto kuthiwa sezatholakala kuyo. Unale mati yakijakezinga mona hlathi. Asifuni moya mibi phakathi kwedlesonto. Fire! Ungambumela kanjani noma futhi aye kuleli lahlathi? Umuntu onolwazi lokuthi unomafu kuphi nangu. Yazi ukuthi ngiyasola ukuthi ngikuvumeleleni ukuthi uhambe kule lahlathi. Ungangivumela kanjani dadwana aye kule lahlathi? Baba unomafakeko uyenda kulethi. Ejula. Lesi isiqalo sempi. Alhlasele! Khuluma nami ngabe kuzwana emkhulu. Focus, Donsa.